uthe la umzini wami uthe wena uyahamba ngicela ungiphumele umzi wami lo ngoshwana indoda yami phuma iseni mwenzani la lo makho umthakathi futhi boy manje ungixoshile ngizela ekhaya kuzobuza ukuthi niyaqashisa la ekhaya ngibona ziningi izinto la ekhaya no hayi ufike endaweni right imini uma stande big dladla ikwami la mina ophethe hamba angisakufuni la mzini wami lalela sala nalomuzi wakho lokaMasinga wena lokaMasinga umuzi lokaMasinga ngahlala kwibhidladla mina manje ngiyaphila ngizocela umbiza noMastande umastande Budi ngicela uMastande wala libhidladla Budi ngizocela ushiya sobabili Yeah, Mastande. Oh shit! You niggas in trouble. You niggas in trouble. You're not big like that. You niggas in trouble. You're not big like that. Niggas in trouble. I think that's what it is. Ditelelele nala yangiphuma khona ngikohlala nawe so. Boy. Show Leon. Hey, la boy bawa umjondolo. Abantu basemasapha busini la. Access bafaka umjondolo boy. Asambe nabo boy. Pantse umjondolo. Push smoke on. I say pushing on ball. Ngoba vele ngeke ngisenze for call. Hey ngithi pantse umjondolo. Push smoke on. I say pushing on ball. Kodwa vele ngeke ngisenze for call. Phansi emjondolo izinto zenzeka mele usukume cause akekho zokwenzela okwendoda engaganiwe impumelelo wena ozozenzela umzalo wakhipha isipano njengethekene neqhakaza engathi uza nenkinga wanyela isihlahla uthembeni ilanga liza nokushisa phansi emjondolo mfana kithi ziyakhipha ngena amacala kushuke sishaya ikhona impilo imuncu emjondolo ayishaya ikhona sikhosa uMastande rent ayikho yona uyithathaphi imvumo yena ukuthi uhlukumeza amantombazane ngizowenzani ngizokwenzani oh my god yamboza umuntu unganani razo hayi bese ngisholo ukuthi no bengizochecka kahle ukuthi kwenzakaleni hayi imvu yambona umuntu unganani brazo kuthi manje bengifuna ukuthi ima ufunani nala ukwenzakaleni bengidlula ngemsebenzini ubudlula emsebenzini ziningi nje indlela zokudlula ungadlula la imali kanti sijwayele ukudlula pha adlula brazo wena uyisithing sento uyisididi sendoda sidomo stuphunga wenyanyisa sidwedwe brazo no ukuthi no uyena mfethu wrong because ungene udlule endaweni wrong engafanele adlule la kodwa brazo okay showcase brazo show hey brazo wena hey ayikho into ayiba umbonile la muntu kunganani ungasaba umuntu ohlala ngevubela ngahloma ngalokho umbonile ukuthi nganani ayikho wena indaba yakho ngiyahamba mina Ngihamba. Ngihamba vele ngiyosebenza. Vele ngiyahamba. Umtshana ucabanga ukuthi mina ngizoneka naye amasende ngoba ehleze neka amasende nje usuku lonke uqala indleke yanuka. Hawu aningisizeni. Ngaze ngavelela umahlalela. Ashembandla. Ubi. Langishiya futhi. Into engiyenza vele ukusebenza wena sala ukhamisile la. Ngithi uyakhamisa wena ulala usuku lonke. Ngizobona ntambama. Ungangishiyi.
Osofa bami. Yibo. Osofa ba. Hayibo. Yes. And then bafo. Osofa bafo. Kwenzakala bafo. Uyile bafo. Ngweka basimba bafo. Wespe, ubuye no sofa basha wena ungekho like for 3 months. 3 months. Bafuzi na kwazi kuhamba for 2 years. Bafo begrifisa ungwile bafo. Awu ungene kanjani like kokuqala? Uma ngena kuvaliwe mina ngilezi ezibreak amavalve. Ngena kuvaliwe mina ngena lo mike. Oh, uya break wena ushaya house breaking. Ushaya kade ngabona ukuthi uyatshontsha wena spray manje. Mina yazi bafo uthi mina ngiyisela mina ngitshontsha akazantshontsha lusempilweni yami. Lutho futhi mina angidayisi lutho. Yazi ubafo. Emphezi manje ayikho umuntu amazi ufuna iPhone. Oh akekho. All right, sharp. Hayi mana mthi sifake nabo so ile ku 1 grateful. Amachida yahlupha mfethu. Lo usiphe ubafo ucotha ngahamba for 3 months bese yabuye ezongibhedela la emzini wami ikwami la naye futhi uma ngabhekile ngomkhomba phansi emjondolo. Akona bahleke labo sofa bakhambe lokho ngesigebengu sebebahle manje futhi hamba. Lapho wazi manje. So kanje. Hayi mana libafo man. Come on, do. Ajelo. Amtshele. Ya. Wenzakani manje la elokishini? How? Yazalela sibona. Sengihlala noTshebe la. uTshebe umuntu wamkhumbula uTshebe. Sengihlala noTshebe, ngihlala nomunye uJendevu wakhe ngale wentombazana. uTshebe lo lukayo uTshebe lo neTshebe enukayo nje ukunuka. Uhlala naye. Uhlala nawe ngale phansi emjondolo. Ba, ukudayisa lo mjondolo. Hayi. Yeah. Aw, hey, bafethu come back. Aw. Hey, Tshebe. aw, hey, after that. Sakwazi boy. Uphuma boy. Call. Hey, bafethu. Nginenkinga bafethu. Ya. La. Angizwela sehlala nomuntu. Umjendevu wakho ohlala naye ngale. Mfethu manje ngifuna bethu ukuthi ngichame le ngane ngichame nginje. Oh, ufuna ukugunda. Uyawazi ukugunda kwathi? Hayi angikwazi ukugunda mina boy. Hayi usijava nawe. Mina ngikhumbula uma. Bafethu ngeke understand. Ekuse manje bafethu ubona ngigunda ikhanda. Hayi angikwazi ukugunda mina boy. Hayi angikwazi. Chebe usangazini. Jack of all trades. 7 in 1. Memory card. Baba khunda abantu nempilweni yakho. Igunda zonke lezi ngane zala ngesele. Yini ongakwazi ukuyenza wena bafo ngazini bafo. Angikhuluma ngokugunda, ngifuna ukugunda ikhanda. Chebe, wayibona ikhathani yanesisi. Ukuyibona ithombe lesegcwele amabhabhu. Sebenza wami lo yana. So gunda nesisi. How did I? Okay, boy. Ngicela ungushaya ifade boy. Noma yini boy, ifuna idlala. Okay. Ngiyikhanda sami. All right. Alright, akula yawazi. Chebe boy. Mfethu uyangilimaza mfethu. Chebe. Unentshebe engaka. Yasaba. Relax. Awusansana. 7 in 1. Come on, focus. Mfethu. Skits. Bindot. Ayiyona boy, ayiyona on kakhulu. Hayi bomtshendevu uzojabula boy. Ha. Hayi bafu uyinkinga bafu. Ayiyona, qhubeka. Ayiyona. Hayi. Boy. Suqedile. Ya. Okay. Hamba check isibukweni. Ya, hamba check isibukweni. Oh my God! Bafethu. Sengizozidla kanjani manje ingane nginje ekhanda? Mfethu buwa mfethu lemthutu ngenzeni ekhanda mfethu. Bafethu skithi. Hayibo! Yini? Hayibo mfethu. Kanjani? Ubuskithi mfethu. Ubuskithi.
Indisha reseka kuthapha wewano. Relator boy. Sure, Leon. Hey, la bantu bayawazi umjondolo. Abantu basemasabhabsini la. Excess bafaka umjondolo boy. Asambe nabo boy. Phansi umjondolo. Esipush ismogol. Asipush inombolo. Ngoba vele ngeke nisenze fokol. Hengithi phansi umjondolo. Esipush ismogol. Asipush inombolo. Kodwa vele ngeke nisenze fokol. Phansi emjondolo izinto zenzeka.